sanibona nonke abafowethu. Ngibingelela bonke ama-customer ami, bonke abantwana bami embaphethe, uMahlabehlezi lo, uThabehlabela imzondayo. Ngithi-ke angilibekele udaba, ngithi ngiyajabula khona niphile nonke abafowethu, nonke lesiteni senibuya kuMahlabehlezi eDanawusi, lapha engikhona. Ngithi angilibekele udaba kunini abafowethu, njengoba ngikhona nje kulesikhathi esingaka siqhubeka endleleni yokwelaphana lokuphilisana. Bese ngibeka abafowethu nonke kade nifile kuMahlabehlezi, ngithi nalo udaba efana ngibeke kulona. Na lethwe isiZulu, lethwe isihlobo bafowethu. Sokhuluma ngalokho njengamanje nansi indoda engiphethe, niyayibona nansi indoda le engiphethe ayona ibhizinisi namabhizinisi wenu. Uthe kwaphakamisa wasephezulu, siqhubeke nomsebenzi usuqhube ngokubalekile, uqhubeke phezulu. Ngiphinde futhi ngiphethe nansi indoda le mali le bafowethu, imali bafowethu, imali le egcwele bafowethu. Angizomchazela ukuthi kwenzakalani. Nansi imali le nhlanganise yonke inhlobo laphathe kumphilisi uthi maniphili. Undumandumane lo kuduma isikolo sindaba siyaphatha sibambe siphelele inkosi yobhubesi. Ngithi bafowethu nonke nifuna ukuphakama, nifuna amabhizinisi, sondelani uMahlabehlezi niphakamise, sondelani uMahlabehlezi nisize. Uzosiza uMahlabehlezi zonke izinto enibhekana nazo, eninikeza amandla izinto zeziye phambili. Indumandumane le ekhulumayo, sondelani bafowethu ethi uzoMahlabehlezi, sondelani kundumandumane nisize nilekelele. Inyanga encane kunezinye inyanga le, kodwa izinto zenzeke, nimenze into yenzeke. Ngithi nawe-ke mfowethu usufile kade ngifile emzini wakho wafika uMahlabehlezi, bakhona pho ngaboni khona sondela into uzoMahlabehlezi qhubekeni ukusize phambili. Bese ngiphinda futhi ngilibeke lolu daba, mfowethu uma ngabe ngusebenze eGoli, ngifuna ulandelela uzofika kuMahlabehlezi ekhaya. Lapho uMahlabehlezi ufika qedele khona ephakamisa izinto zakho, ungathi ngoba usufikile eGoli ngakwenzela uthi usuqedile wena. Awukaqedi woza kuMahlabehlezi, njengoba ngithi yeshanike manje nize ekhaya ngizoshaja khona, angishaji imali. Uzani ngizoshaja, ngizonikhansela into zenzikhaya. Sondela mfowethu ethi uzoMahlabehlezi kwindumandumane, sondela ukusiza ukulekelela. Kuzonke izinto kuphela nazibisiwa zokusiza. Lethwe isiZulu ndoda, njengoba zonke izoyifuna ukuphakama, njengoba lithwese nje ayisondele ethi uzoMahlabehlezi aphakamise zonke izinto. Ngoba phela niyazi kufika kwehlobo kobusika kuye kuthi noma uzenza izinto zithi kancane. Njengamanje ayiphakame ziye phambili. Siqhubeke nomsebenzi uye phambili ukukhanya zonke izinto. Bafowethu nasi igubhu zikhona, igubhu kaMahlabehlezi. Nasi igubhu kaMahlabehlezi. Uzani ithole madoda nina eningabafundisi, nani nezinyanga, nani nethandazayo, nani nezinyanga sisebenzisana, nani zazangoma. Abafuna ukufuya abafunda impahla, ukhona uMahlabehlezi sondelani. Abafuna ukuyimoto zabo zisebenze emgwaqweni, ukhona uMahlabehlezi sondelani. Oneyitolo akasondele into uzoMahlabehlezi. Onamabhizinisi onke afuna ukuthi aphakama sondela, onamathenda sondela uMahlabehlezi. Amacala yebo, amacala ahlale khona sondela ukuthi uzoMahlabehlezi zokusiza. Uzobona ngabe kudalwa inhlubeni amacala, bakhona inkinga ephambanayo ifike senzeke. Uthothi namacala kanti nasekhaya kuneyinkinga ezikhona. Siza ukuthi uzoMahlabehlezi. Nazi ithi asiyakulandela mfowethu ifike eduze kwakho. Sondela uMahlabehlezi ebonke izitha ngabe idalwa yini, ngoba ngeke ivele ziyisuke izitha sikulandele kungena inkinga ekhona. Khona ulandela izitha nje, ikhona inkinga ekhona mfowethu. Khona abantu abathakathwayo. Mfowethu sondela uMahlabehlezi abonke uzothakatheke nje yini inkinga. Awuqinile qina ndoda. Kodwa ngeke ngisho futhi ngonika isipoki, anginaso isipoki. Kodwa fika uzothola izinsizi zokuqina kumakhoba, uqina kuMahlabehlezi. Ufike ndoda wena ufuna ukuthi izinto zakho ziphakame, ngibhizi emakhaya wayitolo zakho zawa konke ahambi kahle, abafazi kuyalwa nengane ayishangani kahle nawe. Sondela uMahlabehlezi zobheka ukuthi abakudalwa yini lokho. Ngoba khona izimfanyi mona ezama ukuganga iganga ngesi.